Webaba Njani? nami ngifuna ukuba uphel Ungakaqali ntathu ngicela ukukwemukela phela usendlini yami. Angifuni ukuthi ungene ngokuqina sezila endlini. Mawungena ithi mawusufika ubhleke ngoba namanje ngiyakuzwa uhyper kakhulu. Yabona. Uphawula nezinto engisathi ngifunela indlela amashezi engizoyifaka kahle ngayo kuwena. Uyagawula. Sawubona Molasi. Uyaphila mama. Ngiyaphila baba njalo. Angiboni ukuthi ngoba ngiyeke ukuthanda. Khona into engayisho ngathi ngokuthanda kuze kube sekufeni wena. Ngangiqinisile wemama. Ngiyokuthanda kuze kube sekufeni. Yazi into engithandelayo nini? Uyangigoqa-ke yebo. Usucabanga kanjani manje mashezi mucabanga phela? Ngakhuluma Molasi, ngithandelani soka lapho. Yini ungiphatha kabi manje mangithi ngiyakutusa? Buku muhle kanjani mfethu? Yazi ngikuthandelani baby? Now you understand. Kumele ngabona uzongigoqa. Awube uthinka outside the box. No, from now on I'm thinking inside the box. Yazi mama, sike sithi sibambene kanje nawe soku one on one. Uvela unyomuke kithi sobabili, lento uyibukele thina sobabili. No baby, ngiqedile lapho soka lami. That was before. Ngikubuke mama, uyeke ukuba owami, uvele uthatha indawo yomzali empilweni yami. Ubuka umuzi owabizelwa kuwo mashezi wakwamavundla, ubuke esigabeni sokuthi mhlawumbe vele angibizwa ilona, kodwa ngibizwa ngalona ukuthi ngize kulomuzi. Kunabadala balomuzi wakwaTotisani abangithumba kudala ukuthi mina ngiyobavusela umuzi, base besebenzisa lona ukuthi ngifike. Bese umsebenzi wakho kaDlaba kube ukufika kuphela wakhe umuzi wobabamkhulu ukhohlwe yini. Until ubaba ezengikhumbuza, I think it was last week mangaphosisi. Mayethi phela ungazenzi umzali webhebi, inkinga yakho ubuzenza umzali. Ngayigcina-ke soka lami bo. Cabanga ngalelo so lelo. No, wayebamba wrong gogo. Wayebamba wrong. Ngiyambona umuntu ongincengelela uphela. No, kodwa ngicela sibe serious lana. I'm being serious. Yazi ngiyazi udidiswa yini? Udidiswa ukuthi si live. Ngiyekile yabo lento yokucabanga ngaleyo ndlela wesoka lami. Wangimisa nje wathi wena baby njalo ubuzenza umzali. Ngathi uyakhohlwa ukuthi awuyena umzali. Ngathi mina okay wemntakwini. Bangiduba. Manje mangikhuluma nawe manje sefune ngikhetha amagama ngoba ngeke ngasho igama usiyongikhumbuza. Asanteli nawe, asisatekekisana mama, asisatekemisana gogo. Angisakwazi ukuthi ngikudlalise. Yazi nami baba ngiyithi ngiyadlalisa ukuthi bukuphi ubumnandi bothando lethu mashezi uma ngizothi ngidlalela nawe ngakusasa usuyangikhumbuza wena ukuthi mina ngathini ngoba ngiyasho namanje ngithi ngicela ubuyele kulento yokucabangela umuzi wonke wakwaTotisani ube umama wesizwe. Ngizobuyela I think ngonyaka ozayo baba siphela ngabo December. Hayi kulungile into engayicela kuwena iyodwa nje mashezi. Uma ngabe indoda yakho ikukhweza ikubeka esigabeni esingenhla kwaleso abonke abahonda ngayini abakusona, ungawa abuse lawo mandla mama. Ngiyabonga kakhulu bafethu, ngiyawubona 2 million, ngiyajabula kakhulu iwona besikade siucelile wama likes. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela ngiyawubona. Imashezi. Baba ngicela siphuma endaweni lapho. Ngoba yini? Angithanda ukukhuluma. Okay, ngicela sikhulume kodwa uceleni. Baba Ngiyacela. Cha. Hayi ukuthi mina ngikhona into engiyifunayo. Mashezi ufuna ungizwisise baba ungixini. nanokuthi hayi ukuthi mina khona abantu engibakhulumelayo
hayi njalo ukuthi ngiyivumela mina yazi ngoba yini Mashezi ngicela ukuchaza Ndiwe baba. ngicela ukuchaza Mashezi isibonelo esihle ezweni uma ungena ku-inbox yakho ufica abantu abakuvezela ngokusobala ukuthi babukela kangakanani endleleni esenza ngayo izinto. Okunye ngisuke ngukhuluma nawe angisuke ngingasayikhulumeli mina kuphela sengikhulumela nama-relationships nje amaningi kadlaba alapha ngaphandle mntakwethu abakuthembayo baningi engibakhulumelayo nengibacelelayo ebengithi mina le relationship kaMazwakhe noPhele uma uyibuka nje ubuka indlela ake ngikwenzele nje isibonelo ngicela ukwenzela isibonelo madaba uyambo uzama Mthabeko uyambona uzakithi Chase uPhinzo abanye babantu abafika nje fast omamlotshwa la yabo laba bantu besifazane uma ngingena kuma comments kukhona abantu abangithatha otherwise balwa abanqamukane kabili mama ngizizwa ngisafe uma ngina laba abantu besifazane Mashezi ngikhuluma inhliziyo yami yemanyaphoboka kuwe laba abantu besifazane uma ngakutshela izinto esebengenzele zona mama ezinye okubalwa ngisho ukungithengela izipho ozaziyo wena uyangizwa gogo Oh babana sengiyaka understand. ngiyabonga baba Can I be that person nami komunye umuntu wesilisa soka lami ngoba angisho njengamanje ucelela wonke umuntu baba nami ngiyafisa yazi ukuba ilolo hlobo lika Pearl komunye umuntu gogo baba. ade ngikubona uhamba no lapha enkabinetini uhamba nalabafana ostallion lapha yabo akubona ngisho nakwenye amavideo umfana lapho stallion umthinta ngendlela ekhombisa ukuthi okay kwenziwa ini ivideo yabo Ividiyo baba uyakha umsebenzi. yes hayi ngilalele mama yazana ngajabula ukuthi umntakwethu kukhona abantu abamregada njengodade wabo wegazi yezwa lonto leyo angikaze vele mina ngikuvimba ukuthi ube udade weqiniso kwabanye Baba mana wevula ima yabona-ke yabo njengamanje ngiyakwazi lento ifana nani umbona nje uthengelwe yimini icathulo ngobela kodwa ngeke ungizwe mzala mina ngikhuluma leyo ndaba leyo usuyishilo vele baba ngicela uyikhathe le nkulumo ungabisachaza ivale sawubona soka lami again sawubona baba hayi ushuthi-ke baba soyikhuluma uyawavusa amacala kumina vusa baba wena njalo nje okay ngicela buka nje i-character kaPearl sifaka mina nawe sesiyaqabana no angixabani baba ngikwatile buka no mana mama kusho ukuthi wena ungizwanga baba asikho izinto selethe ngithe ngicela ukuyivala baba uyivale le nkulumo yazi kwezi hayi fine ngiyayivala inkulumo bengenza kodwa mina iy'bonelo siyivale uvumelekile ukuba upheli kwabanye abantu ngiphendula wena kule nto yokuthi wena uyini koBig Zulu ngoba uphele akaze ngibathenge babazi ngibathenge unamanga ngibathengela babana unamanga uma ungakazi bathengele mani uma ungakazi bathengele lutho labafana basenkabination ngithi mina njengodade wabo noma induku nje ufika ukuthi bafana ngoba ngiyanibona namajongo ngudade wenu nansi induku ngiqimbe pho ngiqimbe baba ngize ngayifasa igawuni ngithi hey babe hayi lapho leyo nto yenze laba bafike umntwana esaphuma ebhatu
Yes. Mm. Bafika umntwana ephuma ebathroom kodwa futhi buthe mase behlangana nawe fast futhi wamboza yabona. Mana we baba bayenza njani-ke ingqondo because I know ukuthi ingqondo yomuntu wesilisa isebenza kanjani. Bahamba bayoyisula bathi ngoba usisi baxakize emqondweni wamazwane. Ingakho kuphela elokhu emkhuze njalo umazakho uthi hey. Unamango deep down uhappy nje. Mangicasa indlela kulindaba ni. Khuluma ngo deep down eningawazi. Kodwa ke ngicela ukutshela ukuthi ngiyathanda mameza. Kangana Nala kakhulu kakhulu nje. Angiboni futhi ukuthi lukhona lolu uthanda ngikwazi ukuliqhathanisa nalutho ngoba luyimele lodwa. Yabo. Mawuthi nje kangakanani lolu uthando lufana nomuntu onezingane mhlawumbe ezu5 ubuza mhlawumbe ingane yami yesithathu uthi kimi ngithanda kangakanani uthando lwayo nje lumlodwa yabo lumlodwa niyakuthanda mama kuningi nje ngicabanga ukuthi ngingakusho uma ungizwa ngikhuluma ngendaba zesithembu ngisuke ngikhulumela ikusasa. baba okay ngiyabonga molati. Omisasa laziwo mhlawumbe ngizolala ngavo. La ngicela ungangisukeli. We baba. Manje wadlowa mfethu wami. Yazi ngivele ungibonise-ke manje sengithi yo manje buka nje indlela Mukude fe kanjani? indlela engenza Ngitheni kuwe namhlanje? wena akufuneka ungene kade ngiqeda ukufunda incwadi ngoba laba ngisuke kade ngibadonora laba ngiyabagiva laba bethi besammincile benjalo kuvele kungene wena ngivele ngibune nami indlela engenza Ngitheni empilo baba? yazi njalo uma ngenza lento ngisuke ngenzelani ngenzela umuntu osemakhaya ukuthi baze bancikisana amakhanda. Utheni mina? Ngithe mina Hayi wena ngiyazi uyathanda ukukhuluma lezo zinto. Awu baba ngitheni ngoba mina ngisacabanga ukuthi Hayi. Bese sihloko ngiyazivala. Hawu baba ngitheni ngoba phela ngisakhumbula ukuthi ngitheni mina. Utheni? Kanti wena ucabanga ngabe? Hayi wena usukhuluma Ngithe mina baba ungincoma ngangani ngoba ngine-afa. Oh. Yebo. Ngingenile lapha ngakubuka udlala ingoma zabafana. Hawu baba. Ngiyakuncoma. Kanti ubuye uphaphe laphana webhebhi mawulive ngibone kahle ukuthi ayikho indawo yami lana. Ngone babu. Abu ngithuza. Ungithethi ngisengiphapha. Yazi Wena yabonga ngithi ngiyascroll live ngithi bese ngiyithela kowakho ngithi ukulunguza ngibona ukuthi kodwa mangangena lana ngizongena ngithi nje mina lana ngoba uyaphapha lo yabo manje kufuneka ukuthi wedali ngibuye ngikunikeze ithuba lakho nje lokuthi uyiphaphele nabangani bakho base ladies house. Kuthiwa we baba mina mina ngivumelekile ucomment wena hayi njalo. Ukhomenta kuphi kugu? Wena. Hayi. Wena. Mina yazi hey bantu base South Africa ubaby la athi ngilwisa mina uthi yini ngingacomment video ayenzile yezwa ngithi mina hayi phela ngangicomment mina kuwo wonke ama-video mina la uthi ivideo nevideo sefuneke ngilokungena ngathi ngiyinto entombi efuna ukubukwa nesicefe baby into yamantombazane leyo yazwana mina ngiyongena nje kweyodiposta ngithi suka madoda isidudula sami yabo mhlawumbe nakhona ngidlule baby yezwa
Ngoba manje kwakungumfana muni kancane kancane intombi yaphosta usuyangena naye usuyaphawula hey love akusithi nje ngiyangena lapho ukhuluma ngendaba zokuthi mantombazana anogeza njengoba ukuyenze leyo nto uthi anogeza ugezi nosongo wena okhuluma ngingena-ke lapho-ke mina-ke njengoba ngiyikhona ngiyishongo umuso wale ntombi nonina wayo ngingena ngithini la baba yazi ukuthi uma wena baby uthi nje bogeli emva kwensuku ey'ntathu kwenze sure ukuthi ibele yabo ukhulume ngalezi zinto elikhuluma ngingena ngiphawula ngithini lapho uyabona ya uqinisile na baba ungalokhu uqinisile wemama angithi qala lapho-ke lento yamadoda ayiziyoyoyo awu abangani namakhosikazi angeke ngibe umngani wakho mina Mashezi phela mina angeke ngibe baba ufuna wenziso kaloya baba wathi angihleki angihleki mina ngeke mina ngitshelwe nina mina Mashezi uyabona ngike ngilalele emncwabeni njalo emishadweni lapha kusukuma isikhulumi esithi manje-ke umngani wakho osekuyena ngeke umngani kabani umngani kabani angeke yazi ngifuna ukutshela wena njengoba uhleba kanjena wena gogo mina ngifuna ngizolalela baba ngifuna ukutshela i-South Africa ukuthi kuhlula sengikuncenga ngithi baba ngicela sihlebe baba wey South Africa kuhlula ngimncenga ngithi kodwa nonduku ngicela sihlebe ungenza isiyoyo Mashezi walani ungacelile ngikuzwe nje ukhuluma umntu siyahleba siyahleba ngivele ngikukhathe ngithi inetwork yakushaya Mashezi network ngithi udlulaphi la udlula khona ngoba usezakala ngoba mina angifuni ngelinye ilanga Mashezi uthi ubaba uyazi ngisho ngabusa ubaba same time ushaya ucingo baba nginomasoni lana ngicela umtshele lento sesikhuluma lelela mimasoni nami sengiloko ngithi ya masoni nikhuluma ngani lapho cha uMashezi la uthi uqinisile lapho naphela vele wamasoni ngani wephebe yazi bengicabangani ukuthi kodwa phela wena uma ngabe sengithi mina wephebe ikhona into engifuna ukuxoxela thini Mashezi ngifuna ungihlebise ngithi mina okay baba ngiyayeka cha phela ithini ngifuna ihloko ngifuna ungivezele ihloko unganingi usuku lonke kusala uma ufuna ukuza isihloko sendaba engizanayo ngisuke ngiphunisa isihloko mangisiza ukuthi hey uyangiqhatha hambisa esitokofeleni leyo ndaba ihambisa esitokofeleni bafethu mina nginenkinga indoda yami ayihlebi hayi mina ngeke mina Mashezi okay vele we baba angizwani nendoda efakaziswa abafazi bona mina singixabana ngempela we baba ngithi ngiyafika ngifica abafazi bamile esangweni kwami nakhona bazokubuza mbizeni umavuza ngithi ngiyabuya indoda amphana nendawo ebafazini iyazamula naye yaphi wesi ngixabana nenzani mina ngisho kuthiwa ngifakaziswa nje uwena mina vele ngilindele kube uwena mama ozothi eyilalelani ngisana ukumphoxa nje ubaba kahleni mina nginendoda lapho-ke okokuqala nje umbuzo wami mina nje Mashezi nangu untwana uhlala nontwana mina yini engingayikhuluma nontwana mfethu mina ngikhulumani mina nabangani bakho mina tshela mina baba wesifathi besifazane ngikhulumani mkanti mina ngubani we baba ngizokujwayela kabi lami nje nangale kwalokho mama igaba ayilingani uyazi ukuthi mina we baba I always say ilento efana nokuthatha umngani wami hayi indoda yakho shemavi itshela makufika yayibona itshela vele ufuna ukuthini wena ndoda ushilo wathi sawubona yathi yebo so what ngiyakufuna nelandelayo-ke yini enye engizoyixoxa nawe mina ngoba ngumfana mina into engizothi ngisuka ngibe ngiyixoxa la angizwanga yebo uthini baba ngithi ma uqhubeka phela nokukhuluma umuntu usezokhuluma phela emzeni kwala yabo ukuthi buza imibuzo engafanele ngabe yazi ukuthi
Wemolasi lento ifana nabangani bakho akubona abakho. Finish. Mina nje ukuthi umngane owakho. Kodwa wena bakunyonyobela abangani bami. Bese ngibabeka 2:30. Ubuye uzobaceba izinto. Bese yachawula. Ukhona ongamcebeli. Nabo abantu ongabahle bani. Baba. Akekho ngamcabanga. Hayi. Mashezi. Baba. Ukhona umngane wami ongamcebeli ngoba babuye bayimuva lapha. Hayi akekho baba ngakuceba. Uba lokho nothi musukudlala ngathi wena. Khuluma iqiniso. Pho yini wanyobozela? Hawu baba ngihlekisa ukuthi ngibona into yami ka. Yini uhleke mase ngibuza ukuthi umfihleleni lo umuntu? Ubani loyo baba? Buso wami. Kodwa ngithandana kamnandi bafethu. Ayi ngithandana Yazi Afrika. Cha ningibongiseni bafethu ayi ngithandana kamnandi. Yabo bonke abantu bayafisa ukuthi mina nawe babe ilento engiyona kuwe nawe iyona kimi njengoba ngingakuchitheli nje mntawethu njengoba ngingakuchitheli nawe ungangichitheli. wathi baby qala. Ngiyamchithela. Hawu cha baba. Pho yini washaya amahloni? Awuvundla kodwa guys. Awani pho amahloni? Abonakala ngani amahloni? Man, kodwa wena sengijola nobani lo ovela bething athi sahamba nami uthi hawu na umashutu la amavundla. Hayi. Mama ngathi ngabe ngufici uhamba nokumfana kuyisiyoyoyana kungabe kubawa ungabe kuyini. Ngifice nje namba nobabili babiselenke lapha emabhasini. Hawu amabhasi. Ngamwazi phela vele ngoba waselenke. Kamukusithi Kamwazi ngibuka kanje ngoba ngeke ngikhulume ngizona naye mina. Futhi angisho lutho wemama. Ngifika nje ngimala uzongibona khona. yeah. Futhi masungibona. Kufuneka ngimela ukuthi mangibona khona ushaya uvalo. No baba ikuphi lapho? Hayi phela nami ngiyobheka lapha enobeni khona bese ngihlola nje indawo ukuthi ukuthi bese angifuni ukuvela ngecele mhlambe noma ngivele ngengalo noma ngema-stripes esikipha kufuneka ngivele ngiphelele. Ukhumbula umhla ka-21 April. Yezwa baby. Ukhumbule ilanga lamhla weSutukesi 7 July. Ushawo uvalo. Ungenze lutho. Ngingakubizi futhi mntanami ngakubizi ngisho ukubiza lapho usuyayizela uthi uzongishaya ngehage bandayo ushawa uvalo ngikubuke nje ungihage wedwa ngikubuka lapho sengibona isaka nje ingabela ama-orange angisakuboni ngisho ukuthi uwena uhamba nabafana la edolobheni wena. Ngifisa kodwa baba ngehlelwa yini uyacabanga ke nawe ngithi ngiyafika anibona niyahamba niyatetemuka naleyo mpigogo leyo angazi nokuthi yapi leyo mpigogo. hayi lungisa amagama-ke mama. Okay baba naye okay Viku uhamba noBeauty ke wakubambo lwami ke owakuphi konje kakhala nyonini uBeauty. Yabona usenza abangani ke manje. Baba no angisho nawe uthe upha wawo nami ngithi Ukhuluma kanjani wakhuluma la phela ngeke ungilinganise nawe mina amashezi. okay Athi isihlobo sami leso susibiza ngokuthi manje nami wayifi isihlobo sami lesavudla athi isihlobo sami nami lesi ngabe ngabona yini njalo mangibuza umbuzo wena kufanele uthi what if nami kanti ithini into. okay ngiyaxolisa Manje ngicela ukubuza manje njengoba izolo nje bengade ngihamba nesisi iPicoco yena iPicoco ngithe owesifazane ongabe ujola naye wevundla wazi ngandi ngijola naye siwazi ngani ngimbona ngimbuke ngeso lika Volovolo
Mucabanga nje mama mina sengihambe ngiqabulana nabantu la emamall. Mina ngisho ukuthi niyaqabulana futhi wawusula kangaka wena baba Ubona ngani pho siyajona? ulwelani pho Hayi wena kade usazi uzothini. Bye bye futhi manje. baba kodwa kuphela nje live ungalwanga Ubuye ukhululeke kakhulu wena. engiphinde ngibe live Akunjani? Akunjani? Wena njalo ubukho. Wena njalo ubukho ukuthi asilingani. Yakhumbula iminyaka yakho. Vesazi yakho. imingaki konje baba Hayi. angizwanga ke futhi phela mase sicabana siyalamana angizwanga futhi abantu Angikuzwa sisi. Kodwa sengiqinye itswele. umemezelani baba Vele. umemezelani Bazozibetha abantu awu kanti uphaphe nje mncane kangaka. hayi uyamefeza baba mfethu awubheke ngala Kuphi? ngani mina okay Manje kuyakujabulisa ukungivuruvana. konke bengifuna uyibuka la Leshandisi. Leshandisi usiyoze uyithola enganeni yakho mama. ya vele ingane yami kumele ibe naleyo shandisi leyo namazinyo ney'faca Mazinyanjani. la ngezansi Uma khonothi umavunda uneconsi. Uqinisile? no Unjani? Asikhuluma iqiniso. Uma kodwa ngisala sikhuluma iqiniso. Yazi khona abantu la ngaphandle esibabuka siyitshela ukuthi ba-right. Uthi uma ususondela ngempela close to their personal lives. Uthola ukuthi hayibo mhlawumbe bahlukumeza abantu abathandana nabo behind closed doors nje ungathola ukuthi ngiyakubulala ngesixewawa wena yabo. Obani uthola ukuthi ngoba nakho usephambi kwekamera useyahleka kanti kahle kahle uneconsi. Ngicela ukukhuluma iqiniso nje ukhuluma iqiniso. Mina nginjani nalo iconsi mina. guys yazi abantu yazi ngiyaxakeka abantu besifazane manje baba ngicabanga ukuthi abantu besifazane mostly bathi uneconsi unebhaka balibona Cha ngibuye ngilisuse nje indoda yami ayinalo iconsi just nethi abantu bayadideka ubabana unothando nesikhwele usweetie ungidinela 2 minutes nyana ratata Oh. Uzijabulela lo. bamana phela ngisachazela abantu Nami sengibuye ngehlisa phela ngoba manje ngiyabona ukuthi yaqhubeka ya. wena babani inkinga yakho utshela no cash and carry bengekho ngedeposit Ayike. Lapho ke khuleka ke mina mongiphaphela nje. Ngiyakuthi angiphathi futhi mawuyingane. Ukuthi uyintombi yami nokuthi uyini. Ngivele ngikhumbule ngisho iminyaka yakho mawuphapha ngithi sisi uzoshesha umithe mawenza kanje. Yezwa. abamemezelani ukuthi uthini Hayi isibonelo ngoba kuvele kunje ngoba nitsheliwe nini. uyasho vele nje Wena uyazi wena ngeke ngithi kuwena ngithi hey ungadlala abafana ngisho mina yilabo bafana mina ngifunguvurvaye uzugcina uvumile ngithi hey usuwadlala abafana kanjeni uthe mina webaby ungadlala umfana hawu baba umfana usengiqayisa ngiyakukhulisa ungadlala umfana webaby I'm like hawu baba umfana hey mina phela ngumfana mina uzomithi uzolahla kanye wesisi emveni kalokho mina ngiyayikhumula lento angizwanga baba network awukho lapho bana nge-screenshot u-2.2 million nawe ukhona mntakwethu uyingxenye yale screenshot usimane la ndoda yakho iphozile iyahohoza inetwork baba
lala manje. Zombili. Ngicela ukutshela something ewe gogo before ulala. Yabo baba. Ngenze isinqumo lapha sokuba ubhuti. Ngenze isinqumo, ngakhula kabi, ngakhulela ekuhambeni. Nganganakeka, ukunakeka ngakugcina ngakithi le oyaya obhuti abadala babekhona, kodwa ekuhambeni ngafika abantu abaningi besaba ukuba abantu abadala ey'nganeni. So ngase ngiy'tshela nje mina ukuthi ngizoba umuntu omdala kanjani. Mawuqaphela-ke ngiyabonga nje mfethu kakhulu, kukhona inhlonipho osuvele wangigqokisa yona, yabo. Ngiye ngibuke uma ngifika lapha ePinetown nokuhlangana nabantu emall lapha ePinetown uma ngiye ejimini, sengumuntu ovame nje lapha ePinetown. Sengibizwa ngisho nabantu abadala ngobhuti, and ngiyazi ukuthi abaqamba manga ukuthi ngubhuti. Isicongo nendawo osungibeke kuyona ingenza ngazi ukuthi angikho emidlalweni wey'ngane. Ingakho njalo mazilala ngiye ngifune sisheshe siqede bese siyaphila, yabo. Ngiyafisa ukuthi ngibe worried ngoba ngisho enye yezinto eyenze ngibuye ngithi ukuyisusa kancane la ku-social media ingoba ngiyazi ukuthi khona la osizoke sivele uthole sesiyenzela i-social media kuphela, size sigcine ngempela sesiyilibele, sesiphumile kuyona, nathi sesiyibuka njengabanye abantu, sesiyibuka lapho uthole ukuthi nathi sesi-enjoya lento esiyibona la, lento la eskrinini, kanti ngaleso sikhathi nathi sesinjani, sesihlubukile saphuma kuyona. Angifuni, ngibonga ukuthi ey'mpondweni zalempi yokubuyisa ithemba, yokwakha, yokubuyisa uthando, yokubumba, yokuhlanganisa, kukhona wena eceleni kwami. Ngiyayibonga nje leyo shendisi, angazi futhi ukuthi uyozwa kanjani, uyazwana. But nje cela uqhubeke mama, ngikakezwa lutho lokuthi uyangiphoxa lapho khona. Nami ngizama ngayo yonke indlela la engisuke ngikhona ukuthi Nkosi yami ngikumele mntakwethu, noma kuthiwa ngikwenzakalani ngikumele gogo. Yilokho nje bengifuna ukutshela khona before ngilala. Ngiyabonga Wemwelazi. Kodwa-ke mina ngihlala ngikukhumbuza ukuthi ukhethileyo. Awusuthi ngiyezwa manje vele ngifile ngathi ngiyingane-ke manje. Baba mfethu, baba kodwa ukhethile, ukhethekile, ukhethekile, uhlukile. Mhlawumbe abanye abantu bayaye bey'tshele ngezinto zasemhlabeni nezinto ey'bonakalayo ngamehlo ney'thintekayo njalo njalo. Uma ngithi ukhethekile noma ngingathi nje ukhethekile kimi. Nomunye usesasekhaya kwathi magxekwa isoka lakhe kuthiwa hayi kodwa uSibari mubi kunawe, wathi hhayi muhle enhliziyweni yami. Nisala lapho, muhle kweyami inhliziyo, mhlawumpe emehlwenini mubi but kweyami inhliziyo muhle. Nami ngizosho ukuthi umuhle kweyami inhliziyo Wemwelazi. Ikhanda le-foot manje noma uyiqatha lenqwele? Ngiyiqatha lenqwele. Yazazi iy'bongo zami webhebi. Soka le ntombi nonina wayo bathi umkhwekazi wami wangena elaweni ngiyinqunu kanti nawe uyayifuna ni le nto. Uyazazi lezo y'bongo? Ngiyizwile nje ivela ngendlela. Uyiqatha lengcwele, indaba yokuthi uyiqanda le-footman, angilona i-footman mina. Wenqwele. Nginey'nqwele mina. Mina ngiqishe ney'nqwele mina. Ndaba zama-footman, ama-footman ekeke egqoke oparabelam lapha, igqoke lezi iy'gqoko lezi ze-jazz. Ibheme amaphuphi lawa lengalana, uyabona zifaka amasheti lawa esikosho ngathi ama-It's a more. Yileyo ama-footman, angeke mina ngikho lapha. Eyi yazi akulungile soka lami. Kodwa ngikhumbula njalo ukuthi ngumakoti kabhuti omdala wakatotisana. No anzi ngiyapapura ngithi no isoka lami. Noma upapuru kuyibahambe. Kwesinye isikhathi baba
Isizotha nesithunzi kanye nesigaba ongibeke kusona senza kungilimithe kwezinye izinto engisuke ngifisa ukuzenza ngaleso sikhathi ey'suke ngenasidingo futhi kakhulukazi. Njenganje lapho. No, ukuthi mhlawumbe baba nami ngithi ayi bethi abangani bami asihambeni siy'khipheni sengiyabhizi ngiyahlutha lapha ngiyaquma. I'm like Ne-Florida. Funa ukuyo-Florida. no baba, not like flow. Ubabona yini labeni wo-Florida nalezi ikete ey'ncane lezi nalama jumpsuit eniwagqokayo uthola ukuthi isikupaqaze ikususa phezulu lento yaze yakushonisa phansi iveza yini labo ngapho Florida. Ithi laba esibhema lento ethi khipha iy'ntuza. Yini la wedava. Hey, kodwa ngangaqoqela lo ndaba. Wangangixoxela baba. Enye intombazane mama yahamba nami yaya Florida mntakwethu. Yes. Nami-ke ngithi hayi no. Hayi asihambeni phela ayikho inkinga kanti pho yini yabo. Hey masifika laphana 11 after 11 yabo. Hayi usuthi udade lo a-odeke le nto ayi-odayo. Nami-ke ngi-odeke lokhu engi-odayo. Sihlala sekuleti sekuleti impela nje nami ngiyasho ukuthi kodwa ngozami abazali uma bengangifica la. Bangachabuka uma Hayi kodwa-ke ngenxa yokuthi sihlele ekhoneni nalo dade lo nginento ethi hayi it's fine yabo. Sengijabulela nokumina mama ugwayi intuthu yagwayi iyangilimaza yabo. Sengijabulela nokuthi sithe ukuqela kancane kubantu ababhemayo. Hayi mase sesekhoneni hey siya-order-ke ngisho ukuthi udade bese order nehabhu yabo. yakhe ingcingqwele Ngavele ngabona ngizoshuba la angizazi manje ukuthi ngizobe ngiyaphoxa la uma ngisho ukuthi yang-affecta lento. iyangishaya. Okay bese ngijabulela ukuthi mina yimina ongasekhoneni yena ungale vele uma ibhema leshandisi yakhe intuthu izoshona le yabo. Hayi asho ukuthi manje hlela udala usolokhu uhlela isixoxa-ke eyibuke lento siyaxoxa-ke nalo mntwana lo siyaxoxa. Manje kwethu mangaxoxela iy'nkinga selangapha indaba yonakale masethi hhayi awushaye la. Washaya Molasi. Ngishuthi nami ngithi hayi mama hayi athi hayi Flip yabo ayisafika amahapli kuthiwa akuwona ugwayi nje intuthu nje cha futhi noma ungayimunca nje ungayigwinyi ibe la emlonyeni bese uyayikhipha yabo ayinabungozi thatha lento yabo. Hayi usho ukuthi-ke nami-ke ngilentoze-ke hayi kushuthi manje ngicace ukuthi hayi kuyavela ekuthenini nona mama ngishaye kanti hayi ngiyithathe-ke yabo bese-ke ngiyakhuluma nami ngiyikhipha ngomlomo athi yena akuvali umlomo ngiyikhiphe. Baba i-masterpiece-ke ila owayethi khona angiyikhiphe intuthu iyama-roll kanje Amabhola. iyamabhola manje iyangihlula ayikhiphe ayifake bese ayithi po iphuphe amabhola alandelanayo kanje uyangifundisa mntwana ngasho ngathi inkosi yami mangafika abazali lana. Mana baba, itshela i-South Africa nawubhizi uyabuka amabhola wenzeki. Sabathe vele ukuthi ipuku mina kuphume nje kube intuthu ehlakazekile ngathi kagandaganda. Yo, yangihlekisa le ndawo njalo. Ayi mina ngahlupheka nje ngeke nje ngikuhambela manga. Ngafunda lapho ukuthi mina ngiphinde ngiye eFlorida mina. Uma ngiye eFlorida ngizongothenga i-take away emveni ngalokho
Uhambe ukuthi nje ungithola ngijanqula lapha eFlorida ethi hey hayi lapha manje ihudi kungayi mina baba ukuye Mashezi awuphebeki so ngiyama nontwana uhamba nontwana ini unobhema naye angibhemi mama uzogcina usubhema nami ngangabhemi nami ngangabhemi ngizohlala ekhoneni phela webaba uyazini webaba ngizohlala ekhoneni webhuku ngithi nami hayi ngathi ngiyabona Mashezi sengemistake nje uthola ukuthi ngigcine mhlambe ngemistake ngiyithola sengiyongena sengifika nawe lapho nginganqamukana kaningi sesibanga ke ukuthi wena uzofunani-ke lana awubaba sikhona sobabili mosi nje nawe ungayifanisi nami sisi ungayifanisi nami wena khona ekhaya khona angifone ngithola ukuthi ngisemsindweni mina wena kuthule lapho futhi ngiyakuphazamisa ngikubusise ngithi mntanami ulale kahle lapho uphupha amaphupha amahle sokhuluma ekuseni uthi wena baba usafe lapho ngithi love khululeka ngisafe ulale kodwa baba ngihlezi ngikubuza ngithi baba usafe lapho uthi yebo baby umsindo uthi ngisuke ngisemajongweni sivumisa ingoma vele nakhona usemajongweni kodwa kusala uyangifonela nakho leveni uma usemajongweni wephula khululeka nibuthi ekhaya siyakhulula khona la ukufone khona mntanami ngiyibuka kanje ifoni ngithi khululeka nibuthi ngithi ekhaya uyibuyisele ecaleni baba ngibuyisele eceleni niyaringa ngicindezele nje lento ukuthi ingadlidlizi ngikhuluma namajongo lapha ngithi khululeka indaba yakho nje ngiyabona kahle ukuthi usazongibisa webabane njani lapho webabane ngivele ngibone kahle ukuthi lapho uyaphuma emajongweni manje vele khona la nina ningandivele nisikhiphe khona ngivele ngibone kahle ukuthi hayi angiseyuyena umngani wamantombazane kudluka dimoni phuma ekuseni or mase ngibone amajongo asehambile sengiyafona ngithi mntakwethu ngibona i-miss call la ukuphi lapho-ke sengizokulanda-ke usuyadingeka-ke lapho mase ngidingeka usudingeka-ke lapho-ke mama sebehambile odoti laba vele basebengazongisiza ngalutho-ke emveni kwalapho ngiyazi mase behambile usubabiza ngodoti wemntakwethu odoti bayasiphazamisa bavele bangifakela i-peer pressure ngidosa ngomqondo obhedayo yezwa umqondo ongasini ngufonele ngithi mama ngicela ukuthi uthathe iy'mbongolo zokuqala ekuseni ngo-6 ngicela ukuvuka ngami kodwa uyakhumbula ungibuyise egoli ngezokuqala imbongolo ngashiwa iflight ngathi ngithi ngiyafika yaphinde yangishiya kathathu funa sibuyele mina yebo nangithanda sami ngiyakuthanda I love you too bye bye manje mntakwethu soku-12 uNkulunkulu akugcina kulondoloze sokala uma ngisola ngiyakhuleka khulekela thina nje umndeni njalo njalo kuyakufanele ukuba uma wengane zami ngathi ngiyakubona ngelinye ilanga Mashezi uyibambe zonke nje zila kuwena uyithandazela ukuthi uyibeke nje la zonke seyithe ikobodisile uyicelela kuNkulunkulu nakwabadala bayo yezwa mama uthi uNkulunkulu anibusise nibe isibusiso nihlume nithele kulesi sihlahla salomuzi uNkulunkulu anizalela kuwo ngikufika mntanami ukhuleka futhi kusengazi ukuthi uyakhala ngoku-understand mandate yokuthi kunemkhuleko Mashezi engenziwa umuntu wesilisa uNkulunkulu azoyizwa mayishiwo owesifazane kube nemkhuleko engashiwo owesifazane uNkulunkulu ozoyizwa mayishiwo owesilisa yingakho iBhayibheli lithi akaphelele oyedwa uma engekho omunye uyayizwa into engisho kunemkhuleko kunesililo okufuneka sikhalwe wena
like awuthola ukuthi mina ngiyindoda angikwazi mhlawumbe ngigcina ngokusikhala ngenhliziyo inyembezi zaloko zibekwe emehlweni akho okufuneka sikhalo wena mama ungibusisele iy'ngane zami uyifisele ukuphasa esikoleni ungibusisele eziyofuna imisebenzi ubusise umuzi mntanami ngithi ngiyaphaphama phakathi kwamabili ngufica uthandaza ungayithandazeli wena ungathandazeli mina uthandazele izwe nabakhileyo kulo eyi mama yazi mfethu lapho leyo nto mhla uyazi ngiyobona lapho ukuthi uNkulunkulu engikhothama kuye mina uye nawe lo nkulunkulu okhothama kuye ngiyobe sengazi ngalelo langa ukuthi thina nawe siyohlukaniswa ukufa Ngiyabonga Mbulane. ngoba mntakwethu kaningi nakakhulu thina bantu we engross ourselves to ourselves. You think everything should be about you and indoda yami iy'ngane zami umuzi wami indlu yami yami it's all about you. Yabezwa nomama nala uNkulunkulu esekwenzele kahle konke wena sekufuneka ngabe uthandazela umakhelwane sekufunele ngabe uthandazela ingane kalowa sisi osebenza naye ingabe ingane kalowa dade osonta naye hayi ubhizi kungawe konke mntakwethu wangizwa noma uphume elinye ilanga mntakwethu uphume kuwe uye kubantu ubanikeze izinto zabo kukhona abanye abantu esebaphelelwa yimikhuleko esebakhuleka bancama abanye bayeka sekusele kancane ukuthi lo mthandazo bawukhuleke bese kwenzeka izinto zabo ngene ey'cathulweni zabo webhebi ubakhulekele yazwani ubakhulekele mntakwethu bethola izinto zabo ngisho ayitholile unjalo uNkulunkulu wethu Ngiyabonga Sangalama. Yebo. angiyolala mina Ulale kahle wemwelazi. Nami ngisenza njalo. Ngithathela konke nje ngokuvuma. ngiyakhumbula ngiqala ukukubona Yebo. uyintombazanyana nje but ngiyakubona nje shame uya ngokuya uba mdala ugqoka ney'cathulo zalesi sigaba engilo ngikukhulisela kusona singakukhuluma konke ukukuhlonipha indoda yakho ukubheka indlela okhuluma ngayo nani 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 kodwa masiyishile lento yowesifazane owazana noNkulunkulu Mashezi siyobe sehlulekile ukumfaka insika kule ndlu esiyakhayo ngoba uhambo lomuntu noNkulunkulu is a very personal matter. Manje ngiyathanda njalo ukuthi noma ngabe kuthiwa ngikususaphi la ngikususa khona kodwa ngikunamathelise kuNkulunkulu kunokuba ngikunamathelise kini. Njalo makuthiwa khona la ngikuhwitha khona ngithi suka lapho ngifisa ukuthi ngithi mangikususa wemama ngunamathelise kuNkulunkulu ngithi ngicela ungihambele nale ndoda wemama ngisacela wenze noma yini le ndoda ebuyala ngayo ngoba ngiyazi mina ukuthi uma uhamba nale ndoda mntakwethu ngeke Ngoba bayakhumbula nami la khona kunesikhathi la sengifila ngathi ngingalala ngingakhulekanga. Wathi wena kimi kuyona yonke into Dlaba ngiyafisa wazi ukuthi uNkulunkulu ngaphandle kwakhe noma kulona lonke uhambo lukhona ungamshiyi ngaphandle ongaphezulu ngoba kakade uyena osithwalayo futhi uma owesifazane engekho uNkulunkulu kufana nokuthi lowo muzi ufile nawe ukwazi ukuhamba wedwa njengendoda mina ngingekho uNkulunkulu. uma mina uma ngicela ukutshela ukuthi uma ngikhuluma ngoNkulunkulu ngiyabukhohlwa ubujongo ubugoqa nakho konke abanye abantu abangicabangela khona ngoba mina ngikhuluma engikwaziyo ngifakaze ngikubonileyo. Uma uPetro ekhuluma encwadini yezenzo 2
esifakaza kwababelapho ngaphandle uthi sikhuluma esikwaziyo sifakaza esikubonileyo. Nami mina anginaso ngisho isizathu, mina kukambalwa la oyothola ngibiza abantu kangakho ngibabizele esontweni. Mina abantu mangibabiza ngibabizela kuNkulunkulu. Number 2 into ethi esikuphi. Mina mangubiza ngubizela kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ngimbone mina ngenzela izinto ngingekho esontweni. Yezwa. And ngalendlela yokuthi uNkulunkulu ngimbone emsebenzini wami wenyama la ngisebenza khona. uNkulunkulu ngimbone esikoleni la ukufunda khona izingane zami. uNkulunkulu ngimbone edrobheni la kuhamba khona uma wami. uNkulunkulu ngambona emgaqweni la abakwethu behamba khona emgaqweni enezingozi ezahlukahlukene. Ngambona uNkulunkulu ebadabulisa phakathi kwezidumbu zezimoto esezishile nabantu phakathi bedlula. Ngangazi ukuthi badlula kanjani. Ayenzekanga esontweni lento engikhuluma ngayo. Yenzeke ngaphandle. Ngithe sengiye esontweni bese ngiyodumisa uNkulunkulu engimbonile enza izinto ebhizinisini lami ngaye esontweni sengiyodumisa uNkulunkulu ngezinto engimbone ezenze ey'nganeni zami. Ngalendlela yokuthi uma sibiza abantu asibabizeli esontweni, sibabizela la kwenzeka khona izinto kuNkulunkulu. Yabona isonto mina wemama ngilifanisa nomuzi wenyanga noma nomuzi wakwamthandazi la othola ukuthi kuthiwa ngenani kuthiwa kuzovulwa amagate ngo-9 avulwa amagate kungenweke bese kuthiwa kodwa-ke ubaba uthe uzonibona ngo-12 o'clock. Yazwana kube khona abanye asebekhona la abathi hayi thina sesimbonile ubaba. Athi abanye hayi ubaba athi omunye uke wadlula wangibiza. Athi omunye ngelanga ngoba ngikhona nje mina kahle kahle ngibiza oyena akumina ovele wasuka waya kuyena. Esontweni akuthina sonke sesimbonile ubaba. Esontweni kukhona abasalinda ubaba. Esontweni kukhona esebembonile ubaba. Esontweni kukhona abanye abaziyele. Esontweni kukhona abanye ababizwa uyena ubaba. Esontweni wemama kukhona abanye abasababaza ubungako bukababa ababuzwe ngabanye abantu abangakaze bona bengakamboni baba. Yezwa lonto leyo. Mina ngikhulekela ukuthi abantu kube ukuthi babonene nobaba. Yezwa khona umuntu osesontweni owachazwa ijoyini yesonto wathi ayivinhle ijoyini yaseweseli. Omunye athi ngoba sengithandana noMavundla, uMavundla usonto epostoli ngiyawuthanda ublue wakhona. Yayizwa lonto mama uthola ukuthi uthanda ublue sengiphakathi kwabo sengenza kuhle kodwa sengazi ukuthi bekungangagcina lapho. Sengazi ukuthi bekungaba ukuthi njengoba sefikile nje lana usebonene nobaba. Yezwana kukhona abaspenda iminyaka wemadlaba bengakaze babonane nobaba. Abanye beze behambe la Emhlabeni nje bengambonanga ubaba. bengabonananga nobaba. Uyazi ukuthi omunye kimi iSunday benini mola sithange Ini mama? iSunday. Yes. Uthi omunye I was live. Uthi omunye ubhuti ubokuye esontweni nje uyobonga. Ngithi mina uboke ngiye esontweni. Do you think ukubonga kwami ngithi uNkulunkulu ngiyabonga ngakho konke ongenzele khona la ngibonga khona uNkulunkulu akakuzwa. Niyithatha phi lento yokuthi kwamele ngize ngiye esontweni uma ngifuna ukukhuluma noNkulunkulu? Ngoba uNkulunkulu thina akukho la yithi khona uNkulunkulu iye esontweni uyongibonga khona simdumisa noma ekephi. If I want to say thank you Lord, whether ngisemotweni noba ngisentabeni noba ngisembhedeni ngilele ngisemhlabathini ngiphansi komhlabathi, I'll say Thixo ndiyavulela Thixo wami yeva. Uthi ngithi nithatha phi lento yokuthi kwamele ngiye esontweni ngoba ukube kuya ngalokho ngabe sonke siye esontweni siyazi ukuthi na kanjani uma ngifika kweliphezulu ngiyombona ngamehlo ubaba.
uyazi ukuthi khona umuntu owazi iBhayibheli ekuqaleni aze ayofika ekugcineni ongayi esontweni. Yeah. Uyazi ukuthi khona umuntu ongamfica ethaveni akutshela ubukhulu bukaNkulunkulu, ababaza amandla kaNkulunkulu. Yeah. Akutshele ngezinto ozozibona. But kunabantu abayitshela ukuthi Moses esontweni. Kunomuntu omfica esontweni, ubaba used to say, kunomuntu omfica esontweni avele ethi angimkhulumisi kabi bamkhizi wangiyayinisa kabi lo buye esontweni Sunday. Yeah. Yeah. So for me, mina mangifuna ukukhuluma ungibuyisele kulento ethi wena baba ngingakhohlwa uNkulunkulu. Ngithi ngicela ngibe ngibonge futhi at the same time. Every day. Ngiyababonga. And angifuni ukuthi, or rather let me say, angifisi ukuthi le nkulumo itolikeke ngokungazi ukuthi esontweni akungayiwa. Sithi thina esontweni makuyiwe. Iningi imvuselelo esiyithola esontweni. Mina ngila engikhona ngenxa yesonto. Anguveze lokho. Isonto la ngidiliva, la ngithatha laze layo ngibeke endaweni ephakeme. Kodwa ngithi esontweni kuyiwa ngenyama. Esontweni ugibela itekisi uye esontweni. Esontweni kodwa wemama kuNkulunkulu akukhokhwa mali. Umuya kuNkulunkulu awuwokhi. Awugibeli itekisi. Umuya kuNkulunkulu vele usuke uye kuye bese uyafika. Wemama uyazi ukuthi uyakwazi ukusuka use back seat yetekisi eliphikelele eNanda, eliphikelele eNtuzuma, uthi uNkulunkulu ngiyasuka manje ngiza kuwe ngihlangabeze. Use back seat yetekisi abahleli nawe belokhu bekubona behleli nawe kanti usuke wasuka kubo okomdlwana waya kuNkulunkulu, uhleli noNkulunkulu, uxoxa izinto noNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ngumoya nabaya kuye baya besimo esinjalo. Now ziningi izinto uNkulunkulu afuna ukuziletha kithi thina bakamoya, thina bangumoya, kodwa zingafiki kithi ngoba sicashe enyameni. Yayizwa into engishoyo. Now kwesinye isikhathi lolu ubonda uNkulunkulu asifihla kulo luke lubuye luzivimbele nje ngisho nezinto zethu. Kufika umuntu nje, kufika uNkulunkulu, kodwa sibona umuntu esilethele izinto zethu sigeje. Uthi wena mulase kimi ensukwini wemama uyazi ukuthi uNkulunkulu vele ngesize simbone thina. Kodwa uyayathumela othile ebethunywe uNkulunkulu. Uthi wena kubalekile ukumbonga uNkulunkulu bese ubonga naleyo, let's say there is someone ozonginika imali. Ngingasho ukuthi awangisiza mulase ngiyabonga noNdungu, ngithi uNkulunkulu wami ngiyabonga ukuthumela uNonduku azonginika le mali anginike yona. Ngoba kwalana uNkulunkulu mayebona engathi amandla akhe awaboni asusa umwelase bese ethi kulungile itholeke le mali. Ithole. Leyo nto leyo ke esasiyikhuluma ngithi mina singabakhonzi abantu abathunywa uNkulunkulu size singabe sisambona uNkulunkulu. Kodwa futhi le nkulumo wemama iphicene kancane ngoba angikhathali ukuthi uyiphi inkolo, noma eyobuKristu noma eyobuNazaretha noma eyobuSulumane. Bonke zonke lezi inkolo uNkulunkulu weza kubantu ngomuntu. Amen. uNkulunkulu wafika kubantu ehamba ngenyama njengabo. Wafika uNkulunkulu engumfanekiso abathi mabe ubuka kwesinye isikhathi bewuxhawule, ngisho ukuxhawula lo mfanekiso. Whether lo mfanekiso uJesu noma lo mfanekiso uShembe noma lo mfanekiso uMuhammad Ali, kodwa uNkulunkulu akehlanga eyifu noma wafika eyisimo somuntu. Lokhu kubufakazi bokuthi uNkulunkulu ezoza kubantu ngizovusa omunye phakathi kwenu ofana nami eze ngaye uNkulunkulu. Now ithi nike lento ithi
sisesikhathini la bekufuneke vele sazi ukuthi uNkulunkulu uyoza kubantu ngomuntu number 1, but at the very same time uma umuntu esefika sikwazi ukubona uNkulunkulu ongale kwalo muntu, singaweshipi lo muntu ngokungazuthi uyena uNkulunkulu, kodwa kakhulu siweshipe ulizwi ofihlwe kulo muntu, ngoba ulizwi uyena uNkulunkulu. Aze athi uJohn 1:1 yilo wayekhona ekuqaleni, wayesehla wakha phakathi kwenyama waba ngumuntu. Vala mntanami, sengalala lala mntakwenza. bekuyinkonzo ka-12 udala, bekuyinkonzo ka-12. Ulale kahle saka lami. Uthandwa mina kuzo zonke izinto esingayikhuluma, ngathi singake singenelana webhebeni, singenela uzoshumayezana nje, sikhumbuzane ngobukhulu bukaNkulunkulu empilweni zethu sobabili. Yabo, Kunjalo Molazi. uNkulunkulu akugcineke ifiso zakho zonke ezisenhlizweni. Kungenzeka nakulo mkhuleko ozowenza ezinye ungazikhumbuli, uyifihle nje enhlizweni yakho bese uthumela uNkulunkulu enhlizweni yakho, uyifica zonke. Ezinye zazo nosuwayikhohlwa, ezinye zazo noma usuyitshela ukuthi angeke isafezeka, uyifihle nje enhlizweni yakho noma zingalalela amazolo lapho, bese ujwayele njalo ukuthumela uNkulunkulu enhlizweni yakho. uNkulunkulu, ngicela uyobheka ubumnene nobumsulwa benhliziyo yami, ungakhohlwa ukuvundulula ney'fiso ezinye enganginazo ngiseyintombazanyana encane esakhulayo. Ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi kutshalwa kunokubola kuvuke kunokuphila. Nginayo into ethi uNkulunkulu usangakumangaza nangezinye zezinto owawusuyikhohliwe. Yazi baba, khona into ongifundise yona sengizolala. Izolo ngidlula omunye ugogo uthengisa ngommbila. Usakhuluma nje le ukuthi kuyenzeka uNkulunkulu akuthumele okanye athumele someone. Undlula uthi ngimuzwe sendlulile umuntu omemezayo uthi ummbila njalo njalo. Ngimcinga ngiphumela ngaphandle kwegate ngimcinga. Bese ngiyamemeza ngithi hayi gogo ummbila. Bese ethi uyajika ngithi hayi no emaphumula khona lapho ngizoza mina ngijike ngizolanda imali. Uma ngifika gogo ngifika ngiphethe 50 rand. Ngithi nacela ukuthenga ummbila uthi u13 rand ngibozile, bese ngithi hayi no gogo ngicela unginike u2 then bese ungawubuyisa ushintshe. Ebese kimi ibuye lento yokuthi let me just ask lokho ukuthi kuhamba kanjani yabo, because iyayingangiphatha phathi kahle mangibona umuntu omdala ethwele ummbila elokishini elihamba lonke yabo. Uma ngiyambuza ugogo ngithi gogo uyathanda udayisa ummbila? Uthi hawu ngane yami yini ungibuza? Ngithi ngiyayibuzela nje gogo. Athi hawu ngane yami ya ngiyathanda. Bese ngithi mina gogo usho ethi naye ewe ngane yami phela mangabe uhleli nezingane engasebenzi kukhona okumele ukwenze. Yeah. Mina wegogo uma order ummbila uyaye uorder ngamalini. Uthi mangithenge uthe yini kusami kodwa ushilo ngane uthi okukodwa iprofit yakhe kuba 100 rand, ummbila u95 rand. Iprofit yakhe kuba 100 rand. Bese ngifonela usisi wami ngithi akeze no-wallet wami. Ethi na hawu ingane ifuna ukukhipha yonke imali. Ngifuna ukubuza ukuthi umungaka ummbila osele bese ngiyawukhokhela ukuze azohamba yophumula. Ibuye ingqondo yami ngithi kuyafana uma ngithenga lo mbila lo yabo ngizowenzani because ngifuna ummbila lo. Bese ngithi mina gogo ngenzela ukuthi ugogo ngimnikeze lo 200 rand uzohambe yo-order lo mbila owu2. Lo eze-order enza ama-order u2. Ugogo baba uvele wathi nje hawu ngane yami. Before ugogo asho ngiyakuthanda. Ngikuthanda baba. Uthi mntanami uShemba kukhumbule kukho konke okufisayo. Shemba zangimukelise khona. Akube njalo nami futhi ngubusisa kanjalo and ukwenza ukhohlwa. Baba bengizenzelela ugogo nje mina akubazi ngisho ukubazi. Usize ulibale mama. Yeah. Ngalindeli futhi ukuthi khona into uNkulunkulu azokwenzela yona ngoba nakho Kade wenza ukuthi ezinye zezinto ongifundise zona Molazi yabo ngiyaya ngiye kungijwayele yabo kuningana nje ngiyakwenza
Angenzeli mina ngenzela uNkulunkulu. Yezwana. Lale kahle. Ngiyashada, ngiyathumela manje. Ngicela ulahle. Ngiyayithumela manje le game. Ngiyona manje ngithumela abantu abadala manje, ngithumela abantu abadala. Uyona. Hayi ngiyona mntakwethu. Thuma abantu abadala manje. Kodwa-ke angiyeke kwamanje. Okay, baba. Ungagamela. Alright, Mulani. Kulungile. Bantu bayashintsha. Mntakwethu, uThixo akulondoloze wena nabantwana nomama ekhaya. Mana ngiqale ngishuthe kuqala la ngifuna lo 2.5 million uvele nginayo. Ya. Vele nginayo ngiyabonga mntakwethu. Ngiyabonga baba. Lale kahle akho sokhuluma kuseni. Okay, Mulani, silale kahle nawe. Bye gogo. Bye.